Akukho okusijabulisa njengokukhuluma nawe kwi-channel. And akukho kubi nokusiphatha kabi ukuthi umuntu mefona ayikhombise ukungahloniphi edelele efisa ukuthi ube wena othobayo nozehlisayo kuye, yabona, ukuze kusizakale futhi yena. So inamba siyacela ukuthi isemse kusongo 9 ekseni la 5 ntambama kuphela, ungawusindisa WhatsApp. Sibheka la uZandile Khumalo uthi amen baba, ngiyacela ukuphupha ufake ukhololo. Ukhololo yini ukhololo? Ukhololo is a collar efakwa lemhlophe, efakwa abafundisi, ifakwa amabhishopi, ifakwa abantu abasekhundleni esontweni, evangelist. It's a collar that is worn by people, reverend pastors and bishops. Le collar le imhlophe ngesizulu bathi, abanye bathi ibhande libanje la ifakwa, so abanye bathi ukhololo, abanye bathi ithambo. So ifakwa abantu abasekhundleni esontweni kuphela. So number 1, ngokujwayelekile kumophupha la ukhololo kuwuphawu oluhle uma ufakile olusho ukuthi uzokuba nodumo noma uzothola ukuhlonishwa okukhulu okungandile. uDaniel 5:29 khona uBelishasari wayelayeza bamembathisa uDanieli okububende, bafaka umgexo wegolide entanyeni yakhe, benza isimemezelo ngayo ukuthi ke ubeyakubusa engowesithathu embusweni. Number 2, futhi uma uphupha ukhololo kuwuphawu oluhle uma ufakile, lusho ukuthi kungenzeka wena wazalwa wembethe amandla nesiphiwo sikamoya noma ukuba umholi wabantu abaningi abakholwa kuwe nabazokulandela wena. Number 3, omunye angayibheka lendlela, angathi kwesinye isikhathi uma uphupha ukhololo kuwuphawu oluhle kakhulu uma ufakile osuke lukhomba ukukhula nokuthuthuka kwesithunywa uma umuntu kamoya. 4, futhi uma uphupha ukhololo kuyaba uphawu oluhle uma ufakile osuke lusho ubizo nogcobo lokuba umholi, nokuthi kungenzeka usukulungele ukusiza, ukuhola noma ukuqondisa abanye abantu. uDaniel 5:16 kepha-ke ngizwe ngawo ukuthi ungaveza incazelo uthukulule amafindo manje uma ungafunda lo mbhalo, ungazise incazelo yawo, uyakwembathiswa okubende ube nomgexo wegolide entanyeni yakho, ubuse ube ngowesithathu embusweni. So number 5, kuyenzeka futhi ngesikhathi ubupha la ukhololo ube uphawu oluhle uma ufakile lusho ukuthi mhlawumbe uzokuba umfundisi wena nomholi webandla likaNkulunkulu ngokuhamba kwesikhathi. Futhi into enjengakhomba ukuthi mhlawumbe wena ungahle ugcotshwe noma ufanele ukuthi ugcotshwe wena ngoba unamandla ukuthi ungaba umfundisi, ungaba umholi webandla likaNkulunkulu ngokuhamba kwesikhathi. Sibe sibheka la ini i-collar, reverend collar or pastor's collar, bishop's collar or ukhololo noma ithambo elifakwa abefundisi noma abaholi bebandla. May God bless you. Siwe